Angibingelelwe ingane zakwethu South Africa yonke nakizo zonke indawo kuzofinyelela kuyo nje le video. Umfana wangapha bebananga lo. Bengisacela ukudlulisa amazwi okuxolisa mayelana nevideo esisabalele einkundleni zokuxhumana la ngiphakamisela omunye umuntu isandla ngongenhloso. Mina ngangitshela ukuthi isigebengu usongiphuca imoto. Hello everyone, hope isuku lakho luhamba kahle. Iyaqhubeka ke impi phakathi kwaMbeje ke benoSwidi eyaqhamuka nje ngengoma. Hayi ke manje ke isinkulu kakhulu njengoba ke sebeze babekana izandla. Kulezi insuku ezidlule ke uMbeje ke ubonakala einkundleni zokuxhumana eshaya yena ke uSwidi. Naye ke uSwidi ke useyatrenda njengoba esethathe udaba lakhe walisa emaphoyiseni. Uyaqhubeka ke nakhona uMbeje nokungayibeki phansi. Ngizokuthinta impela ngizokuphinda. Awubuye lapha ema-police station ngizokuphinda. Uyakhombisa ke nokuthi akayisoli ngoba konke umuntu omgxekayo uyakwazi nokumphendula nje akasabi nokumphendula. Uyachoma ke nasebanganeni bakhe naseyinganeni ukuthi yena impela hayi uyayifaka induku. Uma ngekathi ekhanda uthi ekhanda bese ngivele Mbina ngithi ekhanda uthi bese ngithi abafowethu ngiyacela abafana singajwayelani ngalo nenhliziyo encane ngiyabe ngihleze maqhubeke ngihleze nekhanda aseleni ngihleze abafowethu ngiyacela abafowethu ingafiki ngifonela amaHouseWord ekuseni uthi ungamshaya kumshaya umkhipha umphefumulo mangihlangana nayo bese ngithi sabonga futhi bafethu ukuthi ngishaya kamnandi hayi imnandi le ndoda imnandi usweet yabona unamanoni Okay everyone, sivala la i-video namhlanje sibeka ngqi. I really hope you enjoyed i-video and also comment down below ukuthi wena engabe uTeam Mbeje noma uTeam Swidi, and also ke uma ukuthi enjoy le i-video make sure ukuthi smash le like button uphinde wenze sure ukuthi smash na le subscribe button, and mina ke I will see you in the next video. Bye.